Sanibonani. Isikhulumi sethu namhlanje umfowethu uNhlakanipho Ncama ozobe ekhuluma esusela encwadini yamaHebheru chapter number 9 verse 27. Ngiyanibingelela bazalwane egameni likaKristu Jesu. Siyabonga ithuba namhlanje lokuthi sibheke ezwini likaNkulunkulu incwadi yamaHebheru chapter number 9 verse 27 wakhona. Ufundeka kanje uthi njengokuba futhi kumisiwe ukuba abantu bafe kanye emva kwalokho kube ukwahlulelwa. Bazalwane ngiyafisa kulama verse esiwafundile kuleli verse esilifundile sibone amaqiniso amabili angasoze aguquka. Lamaqiniso esiwafundayo amabili athi iqiniso lokuqala kumiselwe ukuba abantu bafe. Ilokho bathandekayo okuqala ngifisa sikubone la ukuthi imigqibelo nemigqibelo sihamba imingcwabo ukufa kuyiqiniso esingathanda ukucabanga ngalo kodwa sonke sizakufa and konke futhi lokho siyakwazi imizimba yethu iyayifakazela ngoba sizalwa sibasha kodwa insuku zonke siyaguga sisondela ekufeni. Ukufa kudla fumuka kudla silaza kugadla kwabancane kugadle kwabadala kugadle kwabacebile kugadle kwabampofu impela umhlaba awunoni. Ukufa bathandekayo kuyileyo nto leyo kufakazela izwi likaNkulunkulu ukuthi ngokuba inkokhelo yesona ukufa. Uma ngabe ufunda incwadi yabaseRoma isho njalo ukuthi inkokhelo yesono yini ukufa. Ukufa yinto vele efakazela noma esitshelayo ukuthi impela siyizoni. Enye into esiyibonayo la bathandekayo kuyo le ndaba yokufa ukuthi ukufa lokhu kumiselwe usho njalo umbhalo uthi njengokuba futhi kumiselwe. Uchaza ukuthi bathandekayo ukufa komuntu akusilona iphutha. Akekho fayo singakafiki isikhathi sakhe. Akekho ukufa kwakhe okuthusa uNkulunkulu. Ukufa kumiselwe uNkulunkulu. Even sometimes though kuyenzeka ukuthi ukufa kufike ngesandla somuntu and kuyenzeka ukuthi isandla sifike ngesandla somuntu noma ngabe igebengu noma ngabe ubani kodwa labo bantu labo lithi izwi likaNkulunkulu angeke kwenzeke lokho ngaphandle kokuthi uNkulunkulu evumile. Uma ngabe ubuka uJobe bathandekayo lapha ku chapter number 1 verse 21 uJobe ubona esanda kulahlekelwa abantwana bakhe beshonile almost 10 zonke ingane zakhe zishonile. uJobe lithi izwi likaNkulunkulu washo lamazwi la uthi uJehova uphile and uJehova uthathile. Wabona uthi malibonge igama lenkosi. Wakubona warecognize ukuthi impela uNkulunkulu ubemphile lokho amphe kona waphinde wakuthatha. Okuchaza ukuthi uJobe wabona ukuthi uNkulunkulu ukumisele ukuthi sife. Uma ngabe ufunda incwadi kaJakobe eTestamenteni Elisha uchapter number 4 verse 15 wakhona umbhali uthi uma inkosi ithanda. Kuneverse alishoyo lapha ku verse 15 uthi uma inkosi ithanda. Siyazi ukuthi la usuke ekhuluma khona ngabantu abathi bazohamba baye endaweni baye wenza profit ba trade benze yonke uthi kubona mabangakhulumi kanjalo kodwa abathi uma ngabe inkosi ivumile. Okuchaza ukuthi ufuna babone ukuthi ukuphila kwabo nokuhamba kwabo ukuthi kusezandleni zikaNkulunkulu. Iqiniso lokuqala lelo bathandekayo esifisa engibengifisa ukuthi silibone ukuthi impela ukufa kusimele kuzasilandela sonke sizokufa. Iqiniso lesibili bathandekayo engifisa silibone kuyo le passage esifundile ukuthi emva kwalokho kube ukwahlulelwa. Uma ngabe qhubeka umbhali wamaHebheru
kwindima lelandelayo uyaveza ukuthi ekufeni esesitshelile ukuthi kusimiselwe or kumele ukuba sife, kodwa uyasikhumbuza ukuthi ukufa akukhona ukuphela. Uma ngabe ubheka laphana akazange afaka ukuthi njengoba kumiselwe kuba abantu bafe bese wafaka i-full stop noma wafaka ungqi, kodwa ufake i-comma ukukhombisa ukuthi kunento enye abesafisa ukuyisho ukuthi emva kwalokho kube kungahlulelwa. Siyazi bathandekayo ukuthi siphile ezweni esikhathini samanje ososayensi nezihlakaniphi zesimanje manje besitshela ukuthi impilo ilokhu esibona ngamehlo kuphela, imaterialism leyo bathandekayo. Akulona iqiniso bathandekayo lelo. Siyazi ukuthi umzimba, uma ngabe umzimba ushonile noma ufile, siyahamba singomgqibelo siyokhala siufihle. Kodwa iqiniso lithi umuntu akanziwa umzimba kuphela, umphefumulo wakhe uyabuyela kuNkulunkulu, kube khona ukwahlulelwa. Umuntu nomuntu usazokuzandulela ukuthi uphile kanjani, usazozandulelela uchaze ukwahlulelwa ikona okulandelayo uma ngabe kade uphila. And amaqiniso lawo amabili bathandekayo asikhumbuzayo ukuthi akuphelela akuzange akaze kwaphelela la bathandekayo. Izwi laNkulunkulu liyasikhombisa ukuthi impela kuyaqhubeka kukhona ukwahlulelwa. Ekwahlulelweni kwethu bazalwane kukhona impela abazokwahlulelwa bese beyalahlwa, kube khona abazokwahlulelwa bese bengena ekuphileni kwenguna phakade. Umbhali wevangeli ngokaJohane uthi chapter number 3 verse 16, ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngentwana yakhe ezelwe yodwa, kuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Ngokuba uNkulunkulu kayithumanga indodana yakhe ezweni ukuba izokwahlulela izwe, kodwa kuba izwe lisindiswe ngayo. Okholwa yiyo akehlulelwa, kodwa ungakholwa usevele wehlulelwe ngokuba engakholwanga endodaneni kaNkulunkulu ezelwe yodwa. Bathandekayo, kuyavela la esifunde khona ukuthi okulandelayo kwahlulelwa, and abahlulelwayo balahlwe ilabo abangazange bakholwe indodana kaNkulunkulu, kodwa labo abakholwa yiyo ukwahlulela kwabo akwenzi ukuthi balahlekelwe inguna phakade nokuphila kwenguna phakade. Ukuphila kwaJesu Kristu, ukuphila kwaJesu Kristu, laba abakholwa uyena bazoba nokuphila, ubanikeza ukuphila kwenguna phakade. Kodwa bonke laba abangamkholwa, bonke abangakholwa uJesu Kristu sebeyahlulelwa, bahlulelwe already, sebesekulahlweni. Ilokho bathandekayo ebengifisa sikufunde. Umbuzo nawo osuzoba nawo njengamanje uthi lolu lwazi lwamaqiniso amabili luzosisiza ngani sisaphila, ukuthi umbuzo wokuqala ukuthi ngabe usukulungele yini ukufa, ngabe ubudlelwane bakho nendodana kaNkulunkulu ngabe unabo yini, ngabe uzelwe kabusha, ngabe usindisiwe yini, ngabe ngomunye yini walabo kuthiwa lithi izwi lenkosi abamlindele ngokulangazalela kube ngokusindiswa kuverse 28 wa chapter number 9. Ngabe ukephi, ngabe usukulungele yini ukufa? Baningi bathandekayo abantu abafayo bekuhlelelile ukufa, bayakwazi ukuthi ukufa kuyeza, bathathe omasingcwabisane, bathathe oma life cover ukuze uma befa bekwazi ukuthi bakhokhe izikweletu zabo even bengasekho, bakwazi ukuthi ingane zabo ikwazi ukuphila even bengasekho. Kodwa ngabe umbuzo uthi ngabe uyalungiselela yini lokho okulandelayo? Siyabona izikweletu nani kwangapha emhlabeni ukulungiselele, kodwa ngabe uyakulungiselela yini ukuthi ubhekane nomahluleli? Elithi izwi lakhe uza kwahlulela
with justice. Okunye bathandekayo singakubuza ukuthi esingakufunda noma singakwenza ngalolu lwazi silifundile ukuthi lamaqiniso ayiqiniso kubo bonke abaphila ngaphansi komthunzi welanga, kubo bonke abazelwe owesifazane. Ochaza ukuthini na? Ochaza ukuthi wonke umuntu ufika afe bese kuba ungahlulelwa. Ochaza ukuthi akekho umlamleli phakathi kwamuntu noNkulunkulu ngaphandle kwaJesu Kristu. Ochaza ukuthi laba abethu abathandiweyo, izihlobo zethu, uma ngabe zifa ayikwazi ukuthi zisikhulumele noNkulunkulu, ayikwazi ukuthi zisimele, ayikwazi ukuthi zisikhulumele ngoba nazo they suffer the same fate, ukuthi kumelwe nabo ukuthi bafe kanye bese kuba wahlulela, nabahlulelwe and then bese bayezulwini noma bayesihogweni. Okunye engingafisa ngintshele ngakho bathandekayo ukuthi ekwazini ukuthi sisazokufa, ngabe yini oyiphilelayo, ngabe yini oyiphilelayo, ngabe isikhathi uyasebenzisisa kahle wazi ukuthi uNkulunkulu uzakuthatha, ngabe yini preoccupy schedule sakho, ngabe yini oyenzayo ngaso sonke isikhathi, ngabe umosha isikhathi ngezinto engeke zikusize ngalutho, noma ngabe uhlala ucabanga ukuthi impela kinikeziwe isikhashana, impilo iyafana namazolo ukuthi kuzakhanya manje bese kumele ngibhekane noJesu Kristu. Bathandekayo, amaqiniso lawa engifisa ukuthi siwakhumbule ukuthi impela sizakufa and kumiselwe uNkulunkulu kufa kwethu, and then emva kwalokho kube ukwahlulelwa. Sibonge. Amen. Sibonge kakhulu kwisikhulumo sethu sanamhlanje. Sibonge kakhulu nakini nonke enisiphe indlebe. Intshumayelo kanje ziyatholakala ku YouTube na ku Spotify, Amandla Ensindiso podcast. Siyabonga.